awungikwatele musilo kwami yo awungikwatele no yazi sixabaniswa yini sixatshaniswa ukuthi no kushuthi last weekend sihleli kahle siyakhadlisha lapha ekhawuchini siyakhadlisha sibukele ilona iTV so ngila kuye haw umuntu uyaphefumula makakhuluma nami ngathi hayi angeke uzophefumula kanjalo kangaka like ungenzela umoya ngathi ungenzela umoya sengathi like uphefumula sengathi inkomo ngathi inkomo amakhala makakhuluma ngathi angizwani nalento lokungangenzeli kanjalo uthathe lo mkhuba hayi ngiyaqala mina hayi ngathi ngiyaqala uyithathe lento le ukuthi masihleli isikhathi lisho uzongenzela bo umoya wawuphuma lapha emakhaleni yo ngezwe kahle ukuthi hayi kune fan angaze ephuma kephi ngizwana nezinto ezisnacks mina ngathi awungangenzeli kanjalo namanje usakwatile ena ngazi hayi usakwatile angazi usakwatile